ungabi nankinga. Phela uma kuwukuthi wone intombi insizwa kithi usukuyibulele leyo ntombi ngoba usukuyibulele esigabeni sezintombi. Ayisezukwazi manje ukuthi idle nezintombi. Kodwa isiyodla manje angazi nami ukuthi iyodla nobani ngoba angeke izidle futhi nabafazi basekhaya. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene nezinto, amafasha abahlosile, bathi uzokhuluma uzokhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanqulumeni kwaze kwasa amanqulume sibekelana. Nina baka nodumo ehlezi kaMenzi ngeyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Lamakhehla abafowethu engwabizayo amakhehla amakhulu kakhulu awakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela. Into enza ukuthi ngihlale ngaso sonke isikhathi ngiwabiza ingoba kofuze ikhona la ngisekeleke khona. Yebo ngumfoka mbanjwa, umbanjwa ngiyambiza ngoba isibongo engiphuma kuso ngokwesende. Umbanjwa isibongo sami sasekhaya kithi umbanjwa. Komalume bami ikofuze fulele kwaNgcobo omashiya amahla ngathi azoshumayela. Uma ke bafowethu abazali bakho bengacacanga usebenzisa isibongo sakomalume bakho. Ungasibiza isibongo sakini akuyona inkinga lokho. Ngoba vele kunomehluko phakathi kokubiza isibongo nokusebenzisa isibongo. Mawufunda incwadi yempunga yesintu amava ahlabahlosile. Ukwenza kube unogwaja omhlophe ugijima ehlungwini emqondweni wakho ukuthi lezi zinto zombili azifani. Isibongo osibhale kumazisi asinamthelela ezintweni zakho. Kodwa into eba nomthelela inyongo yaleso sisekelo nalowo msamo. Uma kuwukuthi akufanele ukuthi uthinta inyongo yakini, izinto zakho zisuke zizophenduka. Ukubiza isibongo kuyinto engenankinga ngoba usuke lokho kwenzela ukuthi ugcine umlando ngesibongo sikayihlo buze nezingane zakho yokwazi ukuthi uzithole zazi ukuthi zinegazi lalapha esibongweni sakini. Kodwa isibongo kufanele ukuthi usisebenzise isibongo esikusekela. Akukuhleke ezinsizwa ukuhupha izibongo zobaba bethu uzuthi ubaba ufuna ukumhlawulela. Leyo nto yokuqhatha nabantu bakini ngoba uyothola ukuthi zonke izinto nazo akuzona zakini kodwa ezakomalume. Awukwazi ukuthi uthathe izinto zakomalume ukhokhele omunye umuntu. Kanti akufanele futhi ukuthi uhluphe uyihlo uyena umuntu ekufanele ukuthi azihluphe ngawe. Ngoba uma engeke azazihluphe ngawe wazi ngani noma mhlawumbe uyakuphika. Akufanele ukuthi kube njalo bafowethu. Kanti uma ufunda incwadi esihloko sithi indlela yesintu esizoyikhipha ngomhla ka-15 December kunesihloko lapha nabafowethu esithi ukuzalwa nokuzaleka komuntu. Uyabona lapha ngisasihloko bafowethu kuhlutshwe udlubu ukhasini. Ngoba ifika ivezo lento ukuthi ubaba wakho kwesinye isikhathi hayi ngoba kuwukuthi ngempela akathanda ukuthi akuhlawule ahamba aye komalume bakhe akukhokhele bese ukhishwe komalume azokwamukela. Kuyenzeka uthola ukuthi bafowethu ubanjwe yithongo la komalume bakho ilona elimbambile ukuthi angakwazi ukwenza izinto ngendlela eqondile. Yindaba limbamba ingoba bahlala phansi nabantu bakini. Mabehlala phansi ithongo la komalume bakho lase liba nesicelo sokuthi thina ngoba asinayo indodana ezokwazi ukuthi siqhubele izinto kusasa sicela ukusebenzisa ingane yenu ukusipha indodana. Nangempela uthola ukuthi abazali bakho bazohlangana. Mabehlangana abazali bakho bese kuvela wena
uma wena usuvelile ubaba wakho uthola ukuthi unazo zonke izinto uma enazo zonke izinto ubaba wakho kodwa wena ngayi komalume bakho ukokuhlawulela angayi komalume ukohlala phansi nabo axoxisane nabo ababuze ukuthi yini abayidingayo ukuze bekwazi ukuthi bamkhiphele wena avele nje ubaba wakho angayingeni yonke leyo nto uthola ukuthi uzoba nenye ingane akwazi yona ukuthi ayenzela ikhokhele zonke izinto uma seyikhokhele zonke izinto isiyakhishwa isiyemukela kodwa wena kuyeke uze wena ufike lo mcabango wokuthi ubaba mina kushuthi akangifuni ngaleko ukuthi ukuphikile ubaba wakho uthola ukuthi uyakuthanda nje akanankinga nawe kodwa ngesizathu sokuthi amathongo avumelana ukuthi lengane le iyophelela lekhaya angeke iziye esendeni layo kodwa nina sicela ukuthi sakhe leso sivumelwano sokuthi nisiphe ingane yomfana sikwazi ukuthi sibe nengane yomfana eyokwazi ukuthi sithethele amacala kusasa nebani uthola ukuthi leyo ngane ikhona wena uhleli komalume bakho awunankinga nayi indaba lesuke sinakala khona ngenkathi wena usuqala manje usufuna ukulandela isibongo sikayihlo uthi wena hayi mina ngifuna ukuthi ngisebenzise isibongo sika baba ngeke ingane zami kubeza komalume nami ngibiza isibongo sakomalume akhambi kanjalo bafowethu kukhona isivumelwano esithile ekwavunyelwana ngaso kwelamathongo ungakabibikho wena wathi uhlala okhalweni lukamama wakho wahlala vele sekukhona isivumelwano esithile phakathi kwezibongo ezimbili ingakho bafowethu kubalekile ukuthi uma uyingane yakomalume uhlale komalume bakho unethezeke uhlale komalume uzinze ngoba awazi ukuthi amathongo avumelana ngani ngawe kanti kwesinye isikhathi futhi kuyenzeka bafowethu uthola ukuthi ingane izotholakala ekhaya mayitholakala ekhaya ngale kokuthi abazali bawo baze bagcace uthola ukuthi kodwa ithongo labo kaNsizwa nalo lacela kwenziwa isivumelwano ngokuthi utholakala ingane ukuze kusasa bezokwazi ukuthi babe nomuntu ozobamela leyo ngane leyo ukubone ngokuthi uma esencane uthola ukuthi izalelwe ekhaya akahlawula kakenziwa lutho bese vele iyagula mayigula bese iyathathwa isiwa kubo mayifika kubo ifike yenzelwe isiko ifakwe isiphandla bese iyavuka ingane qinqo kwesinye isikhathi ifika ishiselwe impepho bese emva kwalokho iyavuka qinqo ingoba ngenkathi kwenziwa isivumelwano amathongo avumelana ukuthi thina sicela ukuthi nisiphi ingane yomfana eyokwazi ukuthi isenzele izinto kusasa nakuke ngifisa ukuthi abantu bakwazi esimene sifana naleso akusho ukuthi ke insizwa ayingayi ukohlawula kubalekile kakhulu ngoba okusuke kwenzekile kusuke kuyicala kubalekile ukuthi insizwa ihambe iyohlawula emzini wendoda kanti okunye futhi okubalekile bafowethu nodadewethu nani bazali bethu inhlawulo awuyilindi uma umzali uyakwazi ukuthi inhlawulo uhambe uyifuna uyabona nje makuthiwa nje kukhona umfana wonile ingane yakho uthatha umntombi bengane yakho akufanele njenganomzali uhlala unethezeke ugoqa izandla akufanele ukuthi ukwenze lokho kufanele ukuthi ingane uyiqhube ihambe iye kokhomba la yoniwe khona manifika khona nifike nifuna inhlawulo lapho khona bokaNsizwa hayi ukuthi nizohlala ngoba insizwa ngeke izisuke kubo ize kuzohlawula icala layo ngoba esikhathini sanamuhla abantu abasenawo unembeza sebevele babulale nje bangabi nankinga phela uma kuukuthi wone intombi insizwa kithi usukuyibulele leyo ntombi ngoba usukuyibulele esigabeni sezintombi ayisezukwazi manje ukuthi idle nezintombi kodwa isiyodla manje angazi nami ukuthi iyodla nobani ngoba angeke izidle futhi nabafazi basekhaya iyona ke lento yenza ukuthi wena njenganomzali makuthiwa ingane yakho nayo isiphukile kumsebenzi wakho ukuthi usuke wena uhambe nayo ingane uyiqhube iyokukhombisa ukuthi iyoniwe kuphi ngoba ukuzona kwayo icala lakho mzali akulona ilayo amathongo ayojezisa wena yona kuyicala layo kuwe njenganomzali ukuthi ihlulekile ukuhlonipha yaziphula yona yathatha umntombi bayo okuyigugu layo into ekwazi ukuziqhenya ngayo yayinikeza abanye abafana ekungafanele ngabe banikile ayihloniphanga wena mzali wayo wena mzali ngesizathu sokuthi iphunyukile esandleni sakho lelo cala icala lakho ukuphuka kwengane ethongweni
ingakho kubalekile ukuthi inhlawulo uhambe uyifuna ngenkani boka mfana uma kuukuthi nje uma kuukuthi umfana uyiphulile ingane yakhe lokho kuyakuphoqa ukuthi uhambe uye khona uyoyilanda inhlawulo ungahlali nje ekhaya ulinde ukuthi uyozafika umfana akufanele kanjalo kufuna uyiqhube yona intombazane le ihambe iye kokhomba hayi bafowethu angageqa amagula ngoba angemuke incwadi yethu bafowethu esihloko sithi indlela yesintu mhla ka-15 December sinethemba elikhulu lokuthi na kanjani iyaphuma ngiyafisa abantu ukuthi bazitholele yona izoba usizo olukhulu bafowethu ngoba izihloko esibhale ngazo cha bafowethu selihlubile udlubo khasini ngoba impela bafowethu ngiyanithembisa uma kuukuthi lencwadi uzozitholela yona angeke uzuzisola ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese siqhubeke futhi nokuthenga ezinye zencwadi zeMpunga Yesintu ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe zontathu ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks uma useThekwini uyakwazi ukuthi uzithole lapha ku West Street uma useMaritzburg uyakwazi ukuthi uzithole lapha ku Church Street uma futhi kuukuthi ukude nale ndawo uyazithinta inombolo lezo lokuzibona zivela le screen sakho senze izinhlelo bese siyakwazi ukuthi sikuthumelele zona makushaya umhla ka-30 bafowethu nawe usungakwazi ukuthi uzithathele i-order lakho lencwadi yethu entsha esihloko sithi indlela yesintu asiqhubeke njalo ke bafowethu subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga